Sibingelele. Kule video ngifisa ukukhuluma ngeimpawu zendoda esuke izolawulwa unkosikazi wayo noma idonswe ngekhala unkosikazi wayo. Ziwu-3 le impawu engizoyiveza kule video. Right? Mhlawumbe ngenzeka mfethu ukuthi uyaganwa noma usuganiwe usanda kuganwa. Nazi-ke impawu ezokhombisa ngokusobala ukuthi wena uzolawulwa uzolawulwa futhi wena uvumile. Right? Number 3, umuntu wesilisa ovuma ukuthi umuntu wesifazane wakhe azilobole. Kusuke sekumfanekiso wendoda loyo, umfanekiso nje wendoda. Usungayishaya nje isifuba uqhoshe ngering uveza amaringi yonke le nto leyo, umfanekiso wendoda. Already lo muntu wesifazane usumnikile isithombe ukuthi wena awuyindoda, umfanekiso. Ukuthi uvuma umuntu wesifazane azilobole ngemali yakubo, ngemali ayiphiwe ithonga lakubo, azilobole yena, akuconvince nawe uvume. Usuke umfanekiso nje wendoda. Yini ekuhlulayo ongenani ukuthi uhambe uyonegotiate noma uyokhulumisana nabantu bakubo kwamakoti? Ngoba phela kahle ilobolo langempela kuyaboniswana. Lokho namandla akho nomndeni ubuke isimo sakho ukuthi isimo sakho sikanje. Yabo, kube ukuthi nizovumelana ukuthi nizomisa kanjani akulona ibhizinisi. Yini ke ehlulayo ukuthi imindeni ikhulumisane ukuthi ake sizame ukuthi senze ukuthi izinto zenzeke ngendlela eqondile. Nawo amandla akhe ahamba afike la, aphelela la. Bese niyajaha nina, gcina umuntu wesifazane sekunika imali ethamba umlobolo wena. Lapho nje usuke nje umfanekiso wendoda ezolawulwa idonswe ngekhala. That's number 3. Number 2, uphawu lendoda esuke izodonswa ngekhala noma izolawulwa. Uyibona ngokuthi ivumela umuntu wesifazane, mhlawumbe umlobola uma wengane, bese uvuma ukuthi uma wengane akeze azogana kini ehamba nengane yakhe. Usuke ulawulwa nje lapho. Ngoba nakuthi wena uya-understanda, windoda understanding. Ayikho into kanjalo. Okokuqala nje, leyo ngane yalo muntu omlobolayo akuyona eyakhe. Lo muntu omlobolayo akuyona ingane yakhe leyo. Ingane kama wakhe nobaba wakhe, ngoba ayikho ingane evumele ukuthi ibe nengane. The fact ukuthi wayithola ngale komshado engashadile, that means it belonga kephi? Komalume. Ibelonga kubo kamawayo. Ibelonga kubo kamawayo. Okusho ukuthi kumele isale nokhulu nomkhulu le kamawayo. If kuwukuthi lokho kuyahluleka, i-option yesibili kumele uyise wayingane ayihlawule, ahlawule icala bese yayihlenga ingane ibuyele esibongweni sakhe, ikhulele khona noma ihlale khona kayise. Uma kuwukuthi uyise kanawo amandla abakubo bakwayise, ngoba vele uyise kusuke kungayona eyakhe naye kahle ngoba nje uyithole ngale komshado nayo, so kuyingane yakubo, kumele abakuboke abafowabo bayise noma ubaba umkhulu walowo ngane, kumele kube ukuthi uzoyihlenga yena ingane yakhe, umzukulu wakhe amhlenga ambusele esibongweni. Wena uhambe uwena uyogana lapha esibongweni. So indoda evuma ukuthi wena uze nengane yakho uzogana, isuke nje kumfanekiso wendoda nje lowo ozolawula nawo futhi usuke usuvumile ukulawula. That's number 2. Kuzothi number 1, impawu zendoda ekhombisayo ukuthi iyona ikulungela ukuthi ilawulwe umuntu wesifazane, ile ndoda ethi umuntu wesifazane noma unkosikazi wayo we are equals. Ethi mina nonkosikazi siyalingana 50-50. Engekho leyo. Engekho. Umuntu wesifazane uyahlonishwa. Umuntu wesifazane une-value, unegalelo elikhulu ekutheni umshado ume. Ngisho ekhaya ekutheni ikhaya lime lifudumala, umuntu wesifazane wenza omkhulu umsebenzi okudlula indoda. Siyakuvuma lokho. Umuntu wesifazana udeserve yonke inhlonipho angasayithole ngomsebenzi awenzayo. Kodwa akusho lokho ukuthi sekumele ukuthi kuphoqwe ngenkani ukuthi ulingana nawe.
ukuze ezoba satisfied yena, ukuze ezogculiseka yena. No, umuntu wesilisa, indoda nomuntu wesifazane noma nomakoti noma nonkosikazi akusoze kwalingana, ngoba if sekulingwana ngizothi ngithi mina iy'ngane zonke azibe seyibuyile ngo-6 athi hayi bo wena nginani noma zingabuya after 7 angiphela salingana. Kubalulekile ukuthi kucace ukuthi ubani ohola ikhaya, ngoba lo muntu ohola ikhaya uyena ozo-akhawunta konke kobuza kuyena mhla sekonakele, kobuza kuwena ndoda. Ngeke nibizwe nobabili nonkosikazi wakho uma sekonakele la ekhaya, icala liwela kuwe ndoda. Therefore we cannot be equals. Yabo, ngizothi ngithi ingane zamantombazana la ekhaya ayihlolwe zonke athi naye bokunani kunani hayibo ngani phela uyi-equal nama-equals. Hayibo sihlolwe ini isidala leso, isidala phela izinto ey'ningi zingena ngabantu besifazane, isidala nje lesawuyeka iy'ngane. Ngizothi ngithi ingane la ekhaya zingawafaka amabhuluku athi naye aziwafake kunani, ani phela nama-equals, wena ubaba u-understandayo wena. Ngizothi ngithi la ekhaya ingane emithisayo yomfana ngifuna meke yamithisa ayishiya phansi yonke into ilungise leli cala leli athi hayibo kahle bo baba abanye bamithisa njengenani. Uzothi ushaya umthetho awuphikise ngoba nama-equals angiphela nalingana. Kanti kubalulekile nje ukuthi icace we are not equals, and futhi akusoze kwenzeka. Ningazama nje ukushintsha izinto, nishintshe izinto, but nje imile nje indoda nomuntu wesifazane they will never be equal. You can give all the respect you want to umuntu wesifazane, umhloniphe nakho konke, kodwa kumele asubmit. Khona la kumele azi khona ukuthi okay, this is where I draw the line. Yabo, amandla amahamba aphele la. Kahle kahle umuntu wesifazane uyafana nezingane zonke esuke zikhona ekhaya. Umlawuli munye, indoda, finish. Siyabonga kakhulu. Sibingelele kubo bonke abalandeli bethu kwi-Asikhulisane talk show. Sifisa ukuveza la ukuthi siseyinhlelweni zokuthi kuhambe sibe nama-classes, right? Njengamanje kwamanye ama-experts sisa-business training, kodwa sifisa ukuthi sibe nama-classes nje ekuhambeni kwesikhathi. So we have created a WhatsApp group. Ilinki i-attach-iwe kwi-bio yami. Mungena kwi-profile yami kwi-bio, ilink ya WhatsApp group ngiyifake khona. So kumuntu ozoba interested mhlawumbe ukuthi abe ingxenye ye-Asikhulisane angayijoyina i-group, ngoba ezinye izinto zizochazwa khona, ezinye izinto zizokhulunywa khona. Even if ngisho ngathiwa mhlawumbe ufisa ukuthi ube involved nawe kuma-videos esiwenzayo, mhlawumbe ufisa ukuthi usuggest ama-topics noma ufisa ukuthi ube involved, uzokwazi ukuthi upropose khona egroupini. And ama-classes ethu esizowaqala ekuhambeni kwesikhathi azofocusa ey'ntweni eziwu-4: isintu, umlando wethu thina abantu abamnyama, because sifidwe umlando o-wrong, sifidwe udoti womlando ophambanisiwe, right? Kuzoba personal development, ukuthi ukuze ube umuntu uhambe kahle yiphi indlela yokuhamba, personal development, yabo ukwazi ukukhula, right? Bese kuzoba yini enye, business and money. Sizogxila kakhulu kule ye-business and money sabantu abamnyama, nayo sizokhuluma ngayo, sifundisane, sikhulisane ngayo. So kumuntu nje ongase abe interested, ilinki ikhona, i-attach-iwe kwi-bio, i-Asikhulisane classes. Ilapho khona la soplana khona yonke into, si-discuss way forward nama-topics, mhlawumbe uma ufuna ukusuggesta nama-class mase zoqala sizokhuluma khona ukuthi uregister kanjani, kuhamba kanjani. Siyabonga kakhulu.